Siyakhuleka kunina besilo, siyakhuleka kunina bendlula mithi amakhosi. Igama lami uSabelo Mnikathi, i-TV channel eMgedeni podcast ngaphansi kwesigaba somkhandlu wesizwe. Namhlanje sikulethela kudaba nangu umama odinga usizo kunina ma-South African ubhekene nenkanenkana olapho khona iy'ngane zakhe-ke zingenzi kahle, osekholele sekutheni izigcine zifisa umbulala ngenxa yokucwila empilweni yama-drugs. Kodwa-ke siyathemba ukuthi mangabe sinithulele lo daba nizolamukela kahle ukuze athole usizo. Khulumayo umenzeni wakaZulu, umama uSibiya, ngihlala kaphi eMlazi. Ngike ya okhosini ngiyokhuluma ngendaba kaMlungisi, namanje ngisaphinda ngizokhuluma ngayo. Ngifuna uqala eqaleni emncaneni bakhe ekhula kuze kuzofika manje, ngoba kahle kahle usizo ngaye ngisalidinga. Ngaya okhosini kwagcina ngingalunganga. Ngizochaza-ke ngomlungisi. Umlungisi ukhule eyingane ebi-right, ngimkhulisa. Qale ukungishintshela elapha ko-13 to 14. Angamthola kahle, ngathola ukuthi uyafeyila esikoleni, nama-report uyaganga esikoleni, ngazama ukuyilungisa leyo nto. Wayefunda eLokhuzana eMontclair, esikoleni seklasi. Hayi, ngabona ukuthi bagcina-ke lapha ngoba khona amandiya bethe hayi bacela ukumkhipha ngoba manje uyabahlula, ushaya iy'ngane, uyahlupha nje. Bagcina bemkhiphile, ngase ngambuyisela elokishini. Esenza bani lapho? Esenza ugrade 6. Afika ngamfaka esikoleni ebavumile. Hayi, wangavumi ebavumile, wafunda nakhona wahlupha. Agcina ngemkhiphile ngamisa kwesinye isikole esika-B ngasekhaya ka-D. Ngamisa ka-B wafunda unyaka waphuma phakathi nawo. Shuthi ngabona ukuthi hayi ayisengangami, akafuni ukufunda lo muntu. Uqala unyaka uqala kuyaqamba kushaya omashi, akasayi esikoleni. Hayi, ngamiyeka-ke umuntu ohlala, ngoba nami ngumuntu osebenza, bengisahlala la eThekwini edrobheni ngithungela khona. Angisebenzi kahle kahle, ngiyathunga amaphinifa, ngidayise emgaqweni, ngidayisela lapha ku-Prince Edward. Shuthi-ke ngimshiyeke ekhaya, ngibuye ngizohlala la eThekwini la ngithungela khona. Ngihlale la ngithungela khona, kube namacala elokishini, bayashawa, bayantshontsha, benzani, bahlukumeza abantu. Ngase ngithola-ke ukuthi hayi udla ama-drugs umlungisi. Mangifika ekhaya, ngibuyile ekhaya, ngithothi badla ama-drugs bobabili nomfowabo lo mdala. Akasafundi-ke lo mdala, nalo mncane akasinaye lo, akasafundi. Bahlele ekhaya. Mangifika ekhaya kuyisikhathi ngesabafana esigcwele, ngazama ukuya emaphoyiseni. Amaphoyisa afika, abakhiphe endlini, baphinde babuye, abakhipha baphinde babuye. Sengintshontshelwa la ekhaya, sekwenzelwa yonke into la ekhaya. Ekugcineni kwakho amaphoyisa ayisethi kumina angiyichithe le ndlu ngoba ngisezakhiweni kahle kahle. Anginawo umuzi, ngathola indawo nje ezakhiweni ngazakhela, banendlu yabo engaphandle. Hayi-ke ngempela kathi amaphoyisa ichithe le ndlu ngoba kuyacaca ukuthi sekuyiyona isigodlo seyidakamizwa zey'ngane zala. Hayi, nangempela ngiyichithe le ndlu. Ekuyichitheni kwami le ndlu, hayi bangathi baba bangcono ngihlale nabo-ke kule ndlu engihlala kuyona ewu-2 room. Hayi-ke manje bangingenela-ke, bangitshontshela-ke endlini. Yaze ngabona ukuthi hayi angisazi manje ngizokwenza, sengingenelwa nabantu endlini abazobafuna, kangangokuthi ngingaze ngashawa, ngizilele ubaba wabo, ngishawa kanye nabo. Umphakathi befuna iy'nto zabo ababey'ntshontshile. Hayi-ke ngenhlanhla kaNkulunkulu siqhutshwa-ke siyobulawa sisemgaqweni. Waqhamuka amaphoyisa ukuthi ayibize ubani omunye womakhelwane, babaleka-ke abantu umphakathi basishiya kanye nabo, sebelimeleke. Babaleke-ke abantu basishiye kanjalo emgaqweni. Abese yafika amaphoyisa athathe bona ngendlela ababelimele ngayo, bathi bacela ukubahambisa babasesibhedlela eMshini. Babahambisa babasesibhedlela eMshini, bafike babashiye khona. Ngakusasa baphinde bafike labantu abebebafuna ngayizolo, bafike nje bephethe iy'bhamu sebezobafuna. Ngibachazela ukuthi hayi abekho labo, baloke behambe izolo namaphoyisa nje bakade ngishawa nabo, abababuyisanga.
kusho ukuthi bese ngiyabona ukuthi hayi isimo sisihle ngizogcina sengifelela endlini ngibuye ngiphindela eThekwini la bengithungela khona ngizohlala khona. Baphume lapho la bebekhona babuye beze kumina bobabili ngokulamana kwabo beze la eThekwini la bengithungela khona. Nakhona la bengithungela khona babheme ngaphandle babuye bazontshontsha ngaphakathi bantshontshela abantu bagcina nomnikazi webhilidi engikhiphile. Hayi ngaphuma ke nabo ke lapho basebehlala emgaqweni la phansi kwebridge la kubhenywa khona. Ngagoduka ngaye ekhaya mina ngafika ekhaya ngahlala maybe ngihlale 2 years 3 years ngangakwazi ukuhlala ngizibuza ngingalala ubusuku nemini ngaba abantu abambakuphi. Bahamba ngayobafuna ngaphinde ngabafuna ngaze ngobathola khona lapho phansi kwebridge bobabili. Ngababuyisa ngezana bekhaya ngabafike ngabaklina ngenza yonke into ngabatshela ukuthi njengoba nginibuyisa ngoba nami angikwazi ukuhlala ngingazi ukuthi ingane yami ngiyizele kuphi. Omngcono ngoba sengibonile ukuthi anifuni ukuphuma kwidakamizwa. Umuntu akaphume ayemphantweni nami ngiphume ekseni ngiyeThekwini nawe ephuma uye endaweni yakho ophanta kuyona. Ayike ngempela benze njalo ke benze njalo kwahamba isikhathi baxabana nomunye umfana khona la endaweni kwabuya kwazoshisa umuzi. Hayibo bazoshisa umuzi baxatshaniswa yini? Baba lo mfana wathi ene bangxekeza imoto yakhe bantshontsha. Kwakuyiqiniso lokho. Mase sithola kwangesilona iqiniso kwakungumunye umfana wayehamba nabo.